Yona umuntu ongibizela yona Themba le. Ngizama ukulungisa isimo, isimo Hayi, ngesimanje. ngicela imali yami. Ngilungisa isimo. Ngiyayifuna, ngiyayifuna imali yami. Ikhanda lami liyashisa manje ngisazi ukuthi ngizothini ke manje. Izoshisa lize liqhephuke. Hlala phansi, angikwazi angeke ngeke phela ngiyindoda ngiyakhuluma manje. Hlala phansi mfana. Hlala phansi, hlala phansi ngizwe ukuthi into ezokwenzeka. Wena uma wengane yami. Wena ngakuthola ngichazela ukuthi ngakuthola umuntu wami so wangithola ngilahliwe ngangalahliwe udle imali yami ngoba uthi wangithola hayi bo Themba ngiyayifuna imali yami ngiyayifuna uyaphi wangithola Uyazizwa ukuthi uthini? Eh, mina Uyazizwa kahle ukuthi uthini? ngakuthola nginika uthando. Ngilahliwe, Ungala ungalahliwe nkosi yami. Ngiyisilahlwa. Ungalahliwe. Pho if imali Yini Siyekiwe, siyekiwe, Yini uma ungamtshela ukuthi yini uma ungamtshela ukuthi imali yakhe ishonephi? Yini ungamtshela ukuthi imali yakhe umtshele nje isitolo siphelele. Angishongo, angishongo. Uthe iseswatini ifunani imali yami? Ebhenki batheni ebhenki abathi isiswatini. Batheni wena wazi ukuthi Bathe imali yami ngiyayifuna. Bathe isiswatini Ngiyayifuna. nje. Ngiyayifuna imali yami angifune khuluma. Nomusa, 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 nomusa. Uthe imali yakhe ikephi? Uthe imali yakhe Nina niyathukana, niyathukana. Senikwazi ukuthukana. Senikwazi ukuthukana. Uthe imali yakhe uthe imali yakhe seswatini kuba. Kwazi yena. Angithi uthapela, ngithi uthapela. Hayo, uthapela sengumathombi. Uthapelo nje. Umathombi wani manje? Hey. Umathombi wani manje ukhuluma ngoba? Mtshela ukuthi umathombi intombi yakho udla nayo Umathombi wani imali. lo? Mathombi. Yebo, umathombi intombi yakhe ebedla imali ebekubhanqe naye edla imali yakho naye ke lo ubhuti uThemba. Mathombi. Themba. Mathombi ayingeke ngeke ngivume. Ngeke ngivume. Uyesibindi. Ngeke ngivume. Ngeke ngivume. Ngeke ngivume. Ngeke ngivume. Hawu, kanti ngizonda kangaka. Hawu kanti Kanti ngizonda kangaka. namantombazane. Kanti ngizonda kangaka. Kanti Themba iphi imali yami? Wathemba. Hayi cha. Wa ima wemabu. Wathemba. Hayi ungangibambi. Ungangibambi. Ngiyakhala, ngiyakhala. Ungangibambi. Ungangibambi. Mabuye ukwazi ke siyavukelwa nje manje siyavukelwa. Wa nivukelwa yimina wethemba. Ima, ima, lalela. Ngiyakhuza, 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 ngiyakhuza. Bana, bana, ningenwe yini? Lalela, lalela. Wani omenza isilima. Usilima ngani? Wena ujwayelana kabi. Ngizokhuluma uzokhuluma iqiniso. Khuluma iqiniso umtshela ukuthi imali yakho ayidla nomathombi. Mtshela ngoba mina futhi ngizonibhanqa nobabili mina. Isho ukuthi imali yakho ayidla nomathombi. Isho. Khuluma. Imali yami uyidle ney'ntombi zakho. Khona wena usiphuphu sofazi esinjani wena? Ngi-right. Ethatha imali yonke. Wena wena sihlakaniphi udlile imali yami nendoda yakho. Mina ngumathombi mina. Angazi, angazi Uthatha imali uyidla yey'ngane nawe, uyidla nawe, uyidla uthule. Mina ungazongidakela. Imali yomfelokazi. Mabuyi ngiyopha. Nidla imali yami ngifele. Ngiyopha la ngapha. Nidla kanje imali Ngiyopha yami. ngaphakathi. Ngathi indoda yami inganiphoxela. Ngathi ungafa, ngathi ungafa. Ngathi indoda yami inganiphoxela. Wena phela ungazohamba esipha. Izophoxela indoda yami. Wena izoqala ngawe. Ngophela ngapha. Wathemba ukuthi Imali yami ungazohamba wena. ungazigulisi la ngicela imali yami. Ngophela ngaphakathi. Ungavele uzigulisa uzifisa No, no, no. ungathi uyafa. Cela imali yami uthi ufa imali yami ibe seyila ngiyayifuna namhlanje. Noma usukwazi Ngiyayidinga, ngiyayidinga. Wathemba wena irali lenza usubukisa ngami. Ungangibiza ungibizela ukuthi ngizobuka mina abafelokazi bakho la. Yona into ongibizela yona le Ngilungile. ukuthi mina ngizobukisa ngami la kanje. Ngilungile. Ngiyabuza Themba. Cela imali yami Ngifuna Themba. ukwazi Themba before ngiphume ngihambe la nje. Themba ngicela imali yami manje funa ngiyivithe inqo.